Jehova, ingiyale uyangithanda, yena uyangithanda. Kodwa-ke mhlawumbe ngalokho kunamazwi engifisa ukuwadlulisa ey'ntweni ey'phathelene nothando. Haleluya. Ngoba imigomo ephathelene nothando idlula endabeni kaNkulunkulu. Haleluya. Kunamazwi engizowafunda lapha kuGenesis. Encwadini kaGenesis wesibili ufunda khona verse 18 wakhona uthi uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizi onjengaye. Bese siphinda siyalaphana Okay. Lapha encwadini kwabaseKorose kwesibili haleluya. Amen. Sizobuka nakhona amavesi angamaningi nje. Uthi verse 18 wakhona kwabaseKorose besithathu uverse 18 wakhona kwabaseKorose besithathu uverse 18 mhlambe ngehla ngiya lapha kuverse 19. Uthi uverse 18, bafazi thobelani amadoda enu njengokufanele eNkosini. Madoda, thandani omkenu ningabacasukeli. Amen. Mhlawumbe amazwi lawa engizokhulekela kuwona ehambisana nalesimo lesi sokubusisa amaringi. Amen. Amazwi engifisa ukuwadlulisa lawo ukuthi uthi okokuqala uNkulunkulu akukuhle umuntu ukuba ahlale yedwa, uthi ngizakumenzela umsizi onjengaye. Amen. Ngiyacabanga ukuthi umfo kaSithole usemfanekisweni onjalo ukuthi ufuna ukugcina lowo mthetho kaNkulunkulu. Haleluya. Othi akukuhle umuntu ukuba ahlale yedwa, kodwa uthi ngizakumenzela umsizi ofana naye. Ngicabanga ukuthi usohlelweni olunjalo uma ngingakhuluma into engeyiyo. Amen. Bese kuthi-ke la kulapho kwabaseKolose ukhuluma ukuthi uNkulunkulu bafazi thobelani omkenu kube sengathi kusenkosini. Bese kuphindwa kungagcini lapho ukuthi kuba abafazi abathobela omkabo. Bese kuphinda futhi nasendodeni kuthiwa ndoda madoda thandani umkenu. Amen. Bese kuthiwa ke ningabacasuki, ningabacasukeli. Amen. Uyazi ukuthi indoda iwumuntu kwesikhathi ohlale abuye abe nenkinga yolaka. Amen. Ngiyacabanga ukuthi ezinye zey'ngxenye lezo ey'suke yibalulekile ma uzohamba le ndlela noma uzoqala le ndlela. Amen. Ngiyacabanga ukuthi basesiqalweni sayo le ndlela yomshado. Haleluya. Ebukhoneni benkosi. Ngizocela mhlawumbe asondele ungayini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngifisa ukufisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya igama lenkosi. Cela uvale amehlo. Baba wethu ongcwele mnini mandla onke. Mntaka lamaringi Nkosi uJesu. Baba bawo. Siwagcobela ukuthi uNkulunkulu omuhle ahlale entandweni yakho, ahlale ebukhoneni bakho. Wagcine Baba ngamandla akho, enze lokhu okumfuziselo webandla kanye nawe Jesu. Baba wethu ongcwele, amandla akho ehlele kulamaringi, Moya Ingcwele, ngokuphila kwakho nangokukhazimula kwakho. Baba ukuthi uNkulunkulu omuhle lesiqala abasiqalayo, sime Baba wethu ngenxa yegama lakho nangenxa yamandla akho, kusho uSathane uqobo azi ukuthi uNkulunkulu oyingcwele le ndaba idlule kumnikazi wayo uNkulunkulu ophilayo onamandla owadala izulu nomhlaba. Ngakho-ke Baba agcobe ngawakho amandla egameni likaJesu waseNazaretha, uchithe wonke amandla obumnyama kodwa bese shicilelwa ngobukhona bakho nangobukhulu bakho ngegama likaJesu, amen. Uthando luka Baba lunje ngolwandle bo lubanzi luba selujulile luyaze ayikho lwafinyelela lwafinyelela kimi ngisezolwelisa alwazelala sewangedlula wangisindisana. Haleluya. Alibonga igama lenkosi. Ngicabanga ukuthi uzoqala lo uyoqala ayifake. Haleluya. Amen. Lo kufanele ayifake aqale. Ngoba kusuke kunamagama athile asuke ewakhuluma ayisethembiso sakhe. Mhlawumbe ngawunike mic. Amazwi engifuna ukuwasho ngithi mina Nkululeko ngizokuthatha amampanza ngikwenze umkami sihlale nawe impilo enokujabula ongunaphakade. Amen. Akusize bazalwane ngoba Ngicabanga ukuthi uma kwezehlela ukukhulekela kulendlela mhlawumbe emsamo ukuba uyifeze amen eyomshado amen haleluya mhlawumbe ukukhulekela lakho ekutheni uNkulunkulu akulungise kahle emgomeni ofanelekile wakho Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla, isandla sakhe sinamandla esiphilayo. Yehlela kule mpilo, uNkulunkulu oyingcwele, umgcine umlondoloze ngokuthanda kwakho uNkulunkulu kuzo sonke izethembiso abazithembisayo Baba basifeze njengendlela uNkulunkulu oyingcwele abazi ngayo nabasaba ngayo wena uNkulunkulu onamandla. Amen. Baba wethu ongcwele, mugcine Nkosi yami nangu Baba wethu onamandla. uNkulunkulu ongcwele umlondoloze Baba esethembisweni abathembisa ngazo size sifezeke uNkulunkulu wethu omuhle ngoba uNkulunkulu wena othe uthembisile othi ngeke ashiye bana nabo ke uNkulunkulu oyingcwele ethembisweni sonke esikhona ube nabo Baba ey'ndlekweni zonke ey'khona ube nabo uNkulunkulu oyingcwele ey'ngqinambeni zonke ey'khona ubamele uNkulunkulu oyingcwele uNkulunkulu onamandla nomsebenzi abawuqalile baze bawufeze ngegama nangegazi likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando kaNkulunkulu wabahlangana moya ongcwele akube nathi manje kuze kweNkosi uJesu. Amen. Amen. Haleluya. Umncane umsebenzi ebengiwuphethe ngabazalwane Lisike kahle. Ey. Ey ngiyakubona uyalisika. Ey. Gotta take a little time, a little time to think things over. I better read between the lines in case I need it when I'm colder. In my life, there's been a heartache and pain. I don't know if I can face it. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life. I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Gonna take a little time, a little time to look around me. I've got nowhere left to hide. It looks like love has finally found me.